Angisondezele microphone babesane bonke okapatia be no tate bawobe no sasi wayobe ngete babesane bonke basonjelo kujoba na bakhiphe imali emgodini ngete babiseni bonke abathumezweni asabafake emnomlezweni babusane bonke basonjela mathi Okay, vele kushubeke xa fucking into engilenza livubeke qashula uqoqoqo kulezithuthu ezibiza ngengongo imini ingqondo phezu kwamakhi ngiphenduka ibhisti ukuba liricala lona igama lifitha kunoma ubani njalo ngeketshe kuziliwa kushekha idubana nginqenile itha wabhehle futhi kathi intuthu ombuso nokuhlekela kuze Dr. Mac ngivangela ngevese ekhuluma isathanisi yaqhumunek 62 bullets umqaqo ugcwala ikhaya ifikela amathuphi usatsho creep angakaqedi ngawo gahla ngamagama namandla ngingadlangadla kulezi gadagada Suplaka sengasha ngomdlandla ngindlandla bethi 47 ngiqephula ikhanda ngizokuvuka amadimoni obaqibile imini umoni esikhuni esibuye nomgwezela ngililizele ngoba sibazi babesane bonke okapatia be no tate